Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Man qatala an-nafsa bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Uthula makube kini nonke bantu base-Afrika. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Loyo muntu loyo okhipha umphefumulo ongenacala. Kungasi ukuthi lo mphefumulo loyo ukhishwa njengoba nawo ukhipha umphefumulo ubulele. Noma mhlambe lo muntu loyo obulawayo yingoba ekhose icorruption noma engenzanga ubulungiswa emhlabeni exova abantu emhlabeni. Faka annama qatala an-nasa jami'a. Lo muntu loyo uyothola isono njengomuntu obulele abantu abake baphila umhlaba wonke, abaphilayo nabangasekho. From kumuntu oqala kuze kuyofika kumuntu okugcina ngoba wena ukhiphe umphefumulo ongenacala. Ngisaphinda futhi ngithi mina into ebuhlungu, subhanallah, into ebuhlungu ukuthi in Suratul Maryam, the last ayah of Suratul Maryam, subhanallah, wa Allah uti wa kam ahlakna qablahum min qarn. Subhanallah, zingaki izizwe esengizibhubhusile. Allah uyabuza, final ayah of Suratul Maryam, surah number 19. Zingaki izizwe, wa kam ahlakna qablakum, before nina nifika, min qarn. Subhanallah, zingaki izizwe, subhanallah, esengizibhubhisile awuzazi. Lalela ukuthi umdala uthini. Hal tuhissu minhum min ahad. Ingabe ukhona yini omunye owayephila ngalezo ikhathi lezo kulezo zizwe lezo engikubalela zona? Ngingabala ngingaqedi. Qawmi Fir'aun, isizwe sika Faro, subhanallah, qawmi Ad, qawmi Thamud, subhanallah, ziningi singabala singaqedi izizwe Allah asezibhubhisile. So Allah uyabuza ukuthi, subhanallah, hal tuhissu minhum min ahad. Ukhona yini into sayizwa ngabo lawo bantu laba ababe arrogant beqinisa amakhanda? Subhanallah. Aw tasma'u lahum rigza. Noma ikhona into sayizwa oyizwa ngabo na? Ikhona into sayizwa oyizwa ngabo. Inkulumo yami ilana ke mfowethu. Inkulumo yami ilana ke dadewethu. Noma ungazenza, uzenze ugcine la uthanda khona. Kodwa iqiniso lithi, uyabona la ngihleli khona manje, nala wena uhleli khona 300 years back, kwakhona umuntu owayehleli exactly la uhleli khona, nami exactly la ngihleli khona, noma kwakungasuye umbhede wami lo engihleli kuwo. Kodwa same spot, nawe la ukhona esofeni noma embhedeni noma emotweni noma endizeni noma ku spaceship noma la ukhona umuntu owayehleli lapho ekhuluma njengoba ngikhuluma. Subhanallah, 300 years back ekhuluma njengoba ngikhuluma. Namhlanje lowo muntu loyo sihamba phekwakhe. La ngihleli khona ngaphansi kwami kungcwatshwa abengameli, kungcwatshwa amakhosi, kungcwatshwa amakhosazana, kungcwatshwa amakhosana, queens and kings, presidents and vice presidents, ministers, bangcwatshiwe. La ume khona, la uhleli khona, la ulele khona, ngaphansi kwakho kwalowo mhlaba loyo ome kuwo nohleli kuwo,
kukhona idumbu zabantu abangaphansi ababekhuluma njengami nawe 300 years back. Ulalelisiseke mfowethu. Ngithi mina kuwe, le verse le yeQuran engiyifundayo 300 years kusukela manje nozalwe namhlanje uyobe na 300 years ozalwe namhlanje. Wena ke hlanganisa u300 years neminyaka yakho leyo okuyo manje ukuthi yini eyobe ikhulunywa ngawe, yini oyobe uyikhuluma nabantu abayobe bephila emhlabeni ngaleso sikhathi leso. Allah uyabuza. Njengoba Allah ebuza ukuthi nisezwa yini ngalabo ba 300 years back, nisezwa ngabo, ikhona into esakhulunywa ngabo, ayisekho. Ikhona into abasayikhuluma nani, ayisekho. Lalela 300 years kusukela manje mina nawe obukele le video le sizobe singaphansi komhlabathi. Mawufika ethuneni ingilosi ngeke zikubuze ngePhD degree yakho, ngeBachelor of Medicine degree yakho, ngedoctorate yakho, ngeke zikubuze ngalokho. Imibuzo mthathu kuphela. Ma rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka. Bekuyubani umdali wakho? Bekuyini inkolo yakho? Kanti isithunywa esathunyelwa kuwe owavuselwa sona ukuthi sizokuxwayisa ngokuhle nokubi, igama laso ubani? Nayi imibuzo ekulindile ethuneni, whether uyimuslim noma awusi muslim. Nayi imibuzo ekulindile ethuneni. Bakubuze ngeBachelor of Arts, BA degree, Bachelor of Law, ngeke bakubuze ngayo yonke leyo nto leyo mawufika ethuneni. So mfowethu nawe dadewethu, bafile abantu eSouth Africa noma ngizothi eMzansi, bafile abantu. Basafa namanje ngenxa yale mash le. Bahlukumezekile abantu. IMzansi yonke ihlukumezekile ngenxa yemash. Noma ungaphika ukuthi awuhlukumezekanga kodwa iqiniso uyalazi. Imboni yamatekisi ihlukumezekile. Imboni yezokuvakasha ihlukumezekile. Abantu emakhaya bahlukumezekile. Abantu emphakathini bahlukumezekile. Ezohwebo zihlukumezekile. Ayikho into engahlukumezeka. Ngisho bona laba bade behola imash angeke balikhuluma iqiniso, bahlukumezekile bona self. Kodwa ngeke basho. You know why? Ngoba bona khona ibhodo eliconsayo elilaba concela. Kodwa that is temporary, my brother, my sister. Kuyi-temporary lokho. Ngelinye ilanga lo mhlaba lo uzowushiya. Kodwa 300 years from now sonke wena obuke le video nami sizobe singaphansi komhlaba. Ukuhamba komuntu emhlabeni akusho ukuthi sekuphelile ngaye. Kusho ukuthi the real impilo yangempela iyaqala manje. Ngoba le mpilo yakulomhlaba yenzani? Iyaphela. Le mpilo le yakulomhlaba yini? Ingamanga amnandi. Kodwa impilo eqalayo mawusuhambile kulomhlaba iyiqiniso elibhlungu. Ungizwileke ungetse. Bafile abantu. Wena onesandla ekufeni kwalabantu laba abafile. Yey, usenkingeni enkulu. Cela intethelelo kumdali singakafika isikhathi sokuthi nawe lifike lakhe ilanga lokufa. Ngoba njengoba ngihleli kanje ingilosi naye la eduze kwami elinda igama lami ukuthi nami ngihambe. Njengoba nawe imile eduze kwakho ilinda igama lakho lokuthi uhambe. Ngabe la uyakhona unayo yini passport noma ipass lokudlula to check in? Unayo yini passport noma ipass lokudlula? Ngithi ngikutsheleke leyo passport ukuthi yipi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mawunganayo leyo passport leyo, shame to you. Ngiyakuzwela. I pity you, my brother, my sister. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.